Sanibonani, igama lami nginguLungile Palisa Zondi. Kwesukasukela kwakukhona ugogo noChakide. Babezihlalele nje belinde iy'ngane ukuthi zibuye esikoleni. UChakide wafika-ke ezovakashela ugogo njengenjwayelo. Bese ethi ugogo, bese ethi uChakide, gogo, akadlale umaphekaphekane namhlanje. UChakide-ke wayethanda imidlalo. Eh mebebona nje ukuthi banesizungu ayikho into abazoyenza uchakide avele aqhamuke nje nomdlalo othize abazodlala namhlanje ufuna bedlala umaphakephakanakhe ugogo abuza ukuthi chaza ukuthini-ke lokho uchakide esiphekaphekana kanjani gogo sothatha umlilo sizobasa umlilo sithathe ibhodwe ngizongena mina kuqala gogo Uma seliqala ukushisa nje ibhodwe bese ngithi tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Uyezwa gogo? Hayi ngiyezwa Chakide. Hayi ke bavumelane. Angene uChakide. Emva kwemizuzwana athi uChakide, gogo gogo sengivuthiwe. Ugogo alivule ibhodwe uChakide aphume. Sekuwugogo ke manje ongenayo. Angene ugogo eh abone ke manje ukuthi sekuqala ukushisa ke manje. Athi tshiyo tshiyo sengivuthiwe. UChakide ulapha eceleni uyahleka. Uhleka ugogo. Tshiyo tshiyo sengivuthiwe. Athi uChakide uvuthwe kanjani izinkomo zikababa zingakabuye esibayeni? Hawu Kodwa sekwenzakalani-ke manje ngoba phela besivumelene kahle ukuthi sizodlala lo mdlalo ngakhipha uyazicabangela-ke manje ngisusebhodweni ngakhipha mina sekufanele ukuthi kube mina manje ngikhishana ngisakhishwa kusho ukuthi sengiyafa sengiyafa ukuphela kwami-ke lokhu-ke phela manje hawu abazukulu bami webantu ayi ugogo-ke bandla nkosi yami kuphele kanjalo-ke indaba yakhe azabe inyama Eh bese ke ingane ziyabuya esikoleni abazukulu bakhe. UChakide athathe ingubo zagogo azigqoke azenze ugogo. Zifika ingane awusawubona gogo, awusaniboneni bazukulu bami, awubuye kanjani esikoleni zijabule nezingane ke. Eh zilambile ke ingane phela zibuye esikoleni bekuwusuku olude. Bese ethi oh sani ngizodla abantu abami abaphakela inyama abaphakela inyama. Cabanga ukuthi yiphi leyo nyama abaphakela yona. Hayi kudliwe-ke hawu. Lo mntwana omncane athi uyabuka uzipho lagogo acabanga ukuthi eh lolu uzipho lagogo lolu. Zithi ingane ayi awuthule wena ubona ukuthi siyadla nanku nje ugogo le duze kwethu. Hayi kuthule ngempela ke qhubeke badle baqhubeke badle baqhubeke badle. Bese uChakide eyaphuma ngesango amele e, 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 ngaphandle kwesango athi pe pe naze namudla ugogo wenu phela pe pe naze namudla ugogo wenu phela hayi eh nangempela ke uma nje sebecasukile ke manje ingane uthi hawu nayo le ncane nginitshelile nginitshelile ukuthi ugogo ugogo lesimdlalo laba abanye ke manje sebacasukile ke abasazi ukubuza njani sebefuna ukujaha uchakide bamujahe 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 nochakide uyagijima ngempela-ke manje kuyajahanwa into eserious bafuna ukuzombulala hayi abaleke abaleke uchakide bese efika ngasemfuleni akasakwazi-ke kwanje ukweqa ngasemfuleni useme laphaya abona nazi iy'ngane ziyeza zimufuna la hayi avele itshe avele ashintshe uchakede abe yitshe elihle elicwebezelayo avele ame lapha alale lapha ngasemfuleni eyitshe zifika iy'ngane zimqalaza zimqalaza ngala zimqalaza ngala asambone-ke manje ukuthi umuphi uchakede bese le enye ingane ithathe itshe ithi eyi yabona ukuba uchakide ungale komfula ngabe leli tshe ngiyalithatha ngimjikijela ngalo hawu walijikijela ngempela itshe laya ngale komfula aphaphame abe right um, uchakide avuke abe uyena uqobo lwakhe athi pe pe naze nangiwelisa phela pe pe naze nangiwelisa phela awu ke iphele kanjalo ke indaba abasenagogo uchakide usewelile emfuleni ngiyabonga cosicosi yaphela.